right. Ilesson yethu iyaqhubeka. Khumbula lento ke grade 11 njengoba ukwa grade 11 wena njengamanje uqhamuka kwa grade 8. Kwa grade 8 lento wayenza na wa grade 9 wayenza na wa grade 10 wayenza. Njengamanje siyayikhumbuzisa, siyayirevise, senzela ukuthi izinto esizoyiqala kungabi nenkinga ukuthi sizenze. Kanti kavele nomsebenzi wethu usho njalo uthi asurevise lo msebenzi. Ingoba ke uzodingeka, asurevise njengoba siyirevisela, surevise ngoba usuku uzodingeka. Yini ke lena esirevisayo ifactorization. Yini ifactorization? Before ngichaze ifactorization nakho kufanele ukunderstand. Wena understand ukuthi lento engiyenza la ebhodini. Ama note lawa okufanele uwathathe, ulalelisise, uwaqhathanise nengikushoyo ukuzwazi ukuthi mangabe sesifika emsebenzini uyakwazi ukwenza kalula. Ifactorization ke enye yeyindlela angiphinde enye yeyindlela ngoba ihlukaniseke kaningi. Enye yeyindlela esiyisebenzisayo ukusolva. Yini lena kanti thina esilwa nokuyisolva kangaka? Khumbula ngiyolokhu ngikubuyisela emuva njalo ukuze ukwazi ukubona ukuthi lento iyona. Khumbula ukuthi kwa grade, ngicabanga ukuthi kwa grade 4 wena wake wafundiswa izinto ezinjengalezi. Lama equations iwo la sasisolve kahle. Into esasiyenza la sasisolve. We were solving less space less, trying to find, sizama ukuthola ukuthi iyiphi number ekulesi space noma esingayifaka kulesi space. Uyokhumbula ukuthi umem wakho wayekufundisa kanjani. Esithema sesifika kwa grade 8, which is the standard 6, the first class in high school, sayisusa lento eyisquared. Sasesifaka u-x, sathi x plus 3 is equal to 5. Ngesikhathi sizama ukuthola ukuthi u-x umele bani. Kwahamba kwa grade 8, same x mase sifika kwa grade 9. Sase siwufaka inamba eceleni. Le number nayo sayibiza ngegama layo sathi it's a coefficient. Nazi izinto okufanele uyiqaphele wena. Uma phambi kwe variable, yini yona variable? Sasiyichazile vele kwi lesson yakwa 6 ukuthi i variable can be a placeholder. I variable imelwa isquare kwa first year, second year and 1 2 3 grade 4 5 imelwe isquare. Kanti i variable because ukhumbule lesi square lesi singamela inoma yipi number. Njengamanje isquare lesi sibonakala simele u2 ngoba kubuziwa ukuthi iyipi number ofanele ngiyifake la bese ngiyihlanganisa no3 ukuze kuphume u5. Kodwa mangase ngimshintshe u5 lapha yana ngifake u7 nala esquareni sekuzoshintsha futhi sekuzofuneka ngifake u4 ngimhlanganise no3 ukuze kuphume u7. Mangifaka u8 kuzofanele ngifake u5 ngimhlanganise no3 ukuze kuphume u8 njalo. So uyabona ukuthi isquare sona uqobo lwaso asimele inamba eyodwa kodwa silindele noma yipi number ozoyifaka wena icommandwa noma isidingo ukuthi yini okufanele sikuthole thina ekugcineni. Kanjalo ku x njengoba isquare simele inamba eziningi, kungamela u4, singamela u5, singamela u6 no x kanjalo. U-x ase siyawushintsha igama mangabe sesifika kwa grade 8. U-x wethu sawubiza ngokuthi uyini ke manje? It's a variable. Variable means inamba esilokhu siyifaka khona iyashintsha. Sithema sesifika kwa grade 9. Kwa grade 9 lo x sase siwuncikisa nenamba. Le number lene lapha sayibiza ngani? Sayibiza ngokuthi it's a coefficient.
sayibiza ngokuthi it's a coefficient. Ungayikhohlwa lezi zinto ngoba ilezi zinto ezizosisiza ngesikhathi thina siqhubeka. Therefore ke i-factorization i-process. Yes, i-process yokuthola ukuthi isquare noma u-x, right, umele yipi inamba ngaleso sikhathi ngoba uyokumela inamba eyodwa njalo. Indlela ke le okwenziwa ngayo, that is why ngikubiza ngeprocess, indlela okwenziwa ngayo. Lokhu esiye sikuncikise kakhulu kwi-method. I-method indlela okwenziwa ngayo. So i-process kanye nendlela ne-method ngesizulu nje indlela okwenziwa ngayo. Right. Bese sibheka ke manje ukuthi what is a factor? Iyini ke yona uqobo lwayo lento esiyibiza ngokuthi i-factor. Right? Iyini lento esiyibiza ngokuthi i-factor? Sizowachaza ke la njengoba ngibhalile ukuthi iyini lento esiyibiza ngokuthi i-factor. Sizobe sinikeza izibonelo zalokho examples. Sizobe sinikeza izibonelo zalokho examples. Ake sithathe inamba nje oyaziyo noma ngabe yipi. Nansi inamba siyiphethe ngesandla sethu u6. Bese sithi yini ifactor noma imapi ama factor ngoba kuyenzeka inamba ingabi nefactor eyodwa. Ifactor, this is what you must understand ngefactor. Uma sibuka ifactor it's a number that divides into. Ifactor it's a number that divides into. Ngenye indlela sisho ukuthini? Inamba engena. Uyayizwa leyo nto? Inamba engena. Ake ngikwenze lokhu kube isibonelo mhlambe esizozwakala nesibonakalayo. Uma ngine group yabafana abawu5 kungekho ntombazana kuleyo group, bese ngibuzwa ukuthi ifactor yalapho ubani. Ifactor yakuleyo group iyodwa kuphela, ama boys, abafana. Kodwa uma egroupini yami nginabafana kanye namantombazana egroupini yabantu abawu5, so ama factors ami aleyo group, ngenye indlela ama factors yinamba ezakha leyo group, abafana kanye namantombazane. Those are the factors of the group. Ake sibuke ku6. Ku6 khona u1, ku6 khona u2, ku6 khona u3, ku6 kukhona u4, ku6 khona u5, ku6 khona u6. Siyayibona lento engiyenze lapha ebhodini. Zonke lezi number zikhona ku6. Asibheke ke manje ukuthi iziphi ezingena ku6 kungasali lutho. Uma ubuka u4 uyangena ku6 kodwa ushiya i-remainder. Uma ubuka u5 uyangena ku6 futhi ushiya i-remainder. Anti siyayizwa leyo nto? Ngenye indlela mawuzothwena 6 divided by 4, into ezokwenzeka la u4 ku6 ungena kanye bese kusala u2 over 4. So ke uyabona ke le i-remainder lento engafunekiyo. Uma uzothatha u6 over 5, u5 ku6 ungena kanye bese kusala u1 over 5. Yilena ke into engafunekiyo. Asithi mangabe sibheka lezi number kube yinamba ezingenayo zingashiyi lutho. Anti siyayizwa leyo nto?
then those are the factors. And therefore, we say 4 is not a factor of 6. 5 is also not a factor of 6. Ama factors ka 6 ubani? 1 ngoba uyangena ungena ka 6, no 6 ngoba uyangena ungena ka 1. U2 uyangena ungena ka 3, no 3 uyangena ungena ka 2. Uyayizwa lento engisho? Because O3 ku 6 bawu 2, O2 ku 6 bawu 3, O1 ku 6 bawu 6, O6 ku 6 uyedwa. Do you see that? So those are the factors of 6. Ngenye indlela la thina u5 no 4 akasiyona ifactor. Yes, u5 no 4 akasiyona ifactor. Inumber eyifactor ilengena khaxa. Ake sibukele u4. Ku4 khona u1, ku4 khona u2, ku4 khona u3, yes, ku4 khona u4. Yilezi number ezikhona ku4. Kodwa uma ubuka u3 ku4, u3 mawuzothatha u4 divided by 3, u3 uya kanye kusala u1 over 3. Yilento ke singayifuni i-remainder. Therefore u3 is not a factor. Is not a factor. So ama factors ka4 u1 no 2 no 4 uqobo lwakhe. U1 no 2 kanye no 4 because u1 ungena ka 4, u4 angene ka 1, kanti u2 ku4 ungena ka 2. So these are the factors of 4. Inamba ezingena kungasali lutho. Asibuye sibuke lapha. Lapha ke what are the factors? Ngenye indlela lezi inamba siyibiza ngama factors. Siye sithi mase siyithatha zona zodwa, si multiplier, zisinikeza leyo number leyo esisuke sifuna ama factors ayo. Inamba ezingama factor zisenzela leyo nto. Like for instance, masithi u4 ifactor ka4 sithi u1 kanye no 4. Ingoba u4 masu multiply ngo1 usinikeza u4, noma u1 su multiply ka4 usinikeza u4. 4 times 1 is 4, or 1 times 4 is 4. Kanjalo no 2, u2 lo bangako 2 ku4, o2 ku4 bawu 2, so 2 times 2 is 4, 1 times 4 is 4. Therefore these are factors. Inamba othi egcineni mawi multipliers ikunikeze leyo nto. Asibuke ama factors ala. Ama factors ala kukhona u2, enye kukhona ux. Ngoba yilezi number kuphela esikwazi ukuyimultiplya. Masi multiplier u2 times x, the answer will be 2x. So these are factors laphayana. Asibuke lapha lama factor u2 no x awe number eyodwa. Inumber eyodwa le u2x. Why do we say u2x inumber eyodwa na? Because phakathi ka2x ayikho isign ekhona ngaphandle ka multiplication. Therefore u2 kanye no x njoba ngithi number eyodwa, ukuze lezi number zibe mbili thina fanele sihlukanise ngo minus. Sezimbili ke mazinje noma sihlukanise ngo plus, zimbili ke mazinje. Ayithi siyayizwa lona. Kodwa lokhu akufani nalokhu.
lokhu inamba eyodwa, lezi inamba ezimbili. Therefore lezi siyibiza ngo2 terms, kanti le siyibiza ngo1 term. 1 term inamba eyodwa leya. Asibuyeke size kulezi ezimbili. Uma ufuna ama-factor ey'namba ezimbili, ubheka ubudlelwano phakathi kwazo. Angiphinde futhi. Uma ufuna ama-factor phakathi kwey'namba ezimbili, ubheka ubudlelwano phakathi kwazo. Asibukeke. Inamba yokuqala u3x sithe iyodwa ngoba ayinalo uphawu. Iyodwa 1 term. Inamba yesibili ubani ke manje? U9. U9 wethu wenziwa u3 times 3. Angithi u9 lo. So mangibuka u9 obhalwe kanje nalo, ngiyabona ukuthi bukhona ubudlelwano phakathi kwalezi zinto zombili. Athi siyabona? Ubudlelwano ke ibuphi? Obokuqala u3. Bese ngivula ama brackets. Uma ngiuthatha lo 3 lo ngubeka ngaphandle kwama brackets, nalo waya uzophuma ngaphakathi kwama brackets, bese kusala bani ke? U-x plus 3. So ama factors ala, if lento bekuthiwa angiyifactorize, uma bekuthiwa ngiyifactorize, ama factors ala anje: eyokuqala u3, eyesibili u-x plus 3. Ngoba lezi zinto mangabe ngiyimultiplier ngicina ngibuyela la. Lokhu ke ubani ke? U3x kanye nobani? No9. Lokhu sikubiza ngani ke khona? Besikubiza emuva ngesikhathi sisafundiswa, sikubiza ngebinomial. Binomial meaning ama-term awu2 ngoba ahlukaniswe uphawu phakathi nendawo. So ke uyabona ukuthi i-binomial nayo iyafactorizeka, kodwa ifactorizeka kanjani? Ngalokhu esikubiza ngokuthi yini? We can find a common. Angithi masithi common sisuke sisho kukhona la futhi kukhona lapha. So i-binomial si factorizer nge-common factor or factors. I-binomial si factorizer kanjalo. Bese siza kulolu hlobo lwenamba. Size kulolu hlobo lwenamba. Sithe zimbili la. Lapha zingaki? Zu1 2 3. Anti yabona ngoba zihlukaniswe u-minus kanye no-plus in between. Are you with me? Yes. So uma ke usufuna ama-factors kulolu hlobo lwey'namba, yila sithi khona ufactorizer lokhu esikubiza ngokuthi lokhu. Sikubiza ngokuthi yini ke le? Sikubiza ngokuthi it's a trinomial. Tri meaning 3. Uzokhumbula izinto esasizenza lezi, meaning 3 terms. Ayithi siyakhumbula? We factorize kanjani ke i3 term? Uma ufactorize i3 term, this is what you do. Angiphinde. Uma ufactorize i3 term, this is what you do. Uthatha inamba yakho yokuqala. Inamba yakho yokuqala ubani ke? U2x squared. Inamba yakho yokugcina u4. Siyabona? Sesiyayifactorize iyeke phakathi. Buka lezi inamba nje zokuqala, eyokuqala neyokugcina. Kulezi inamba zokuqala neyokugcina, mawusuyifactorize, understand phela ukuthi u-x squared ukutshela ngo-x ababili. Leya namba encane lapha phezulu isuke isho ukuthi laba babili. Ngenye indlela thina sino 2 kanye no-x times
x kukanje yana athi sayibona lento engiyishoyo right asiyenzeke le number yethu njengoba sesiyenzile lapha yana iu2x times x angithi uyakhumbula ukuthi ngithele iyodwa nansi iyodwa times enye nansi iyodwa so when you multiply lezi number zombili uthola banike u2x squared bese siya ku4 u4 wethu nanku u4 uma bekuthiwa sifactorize u4 zimbili indlela zokwenza u4 enye u1 times 4 enye kube u2 times 2 u4 ke lo u4 lo esufactorize lapha kodwa ke sekufanele uqaphele ukuthi uma ngithatha u4 lo uma ngithatha laba bokuqala ngithi ke u4 kanye no1 bese ngithi times nala ngibe no2x bese ngithi times into ezokwenzeka la uma sengifuna ukuthola le number phakathi nendawo fanele ngimultiply kanje ngiphinde ngimultiply kanje uma ngimultiply ke ngendlela engimise ngayo kuzophuma bani ke kuzophuma u2x plus 4x asiyabo mangithi 2 times 1 kuzophuma u2x 4 times 1 kuphume u4 4 times x kuphume u4x uma sengihlanganisa lezi zinto zombili zinginikeza banike u6x anti yabona ukuthi zinginikeza u6 because ababili ox ngibahlanganisa naba u4 ox ngithola ox abanjani aba u6 ukuhlanganisa kanjani ke lokho khumbula phela ukuthi sathi ngesikhathi thina sikwa grade 8 safundiswa ukuthi you add the like terms wabona kanjani amaterm ukuthi ayafana can you add a 3 plus x no you cannot add this is not equal to 3x why because u3 no x akufani but 3x plus x can you add these two yes you can add these two and they will give you 4x why these two they give you 4x it's because I've got 3 of the frogs nginamaxoxo amathathu ngikunikeza elinye ixoxo you see nakho la isibona khona ukuthi bayefana yini nakho nginobanana abathathu ngikunikeza omunye ubanana nginamaxoxo amathathu ngikunikeza elinye ixoxo do you see that so ngicina nginamaxoxo awu4 la you cannot add these two awukwazi ukuhlanganisa lezi number ngino 3 la ngino x lapha ya uyabona ke awukwazi ukuyihlanganisa lezi number because it's a 3 lot of what yizini lezi othi wena zintathu ngenzeka kube zinyoka can you add inyoka ezintathu uyi-add nembuzi eyodwa no you can't add those two ngeke uthi uphethe imbuzi kanye namaselesele uthi wena unomhlambi weimbuzi you can't say that nalapha ke kuseyinto efanayo asibuyeke senze banike senze u4 wethu siwenza kanjani u4 wethu sithe siwenza ngo4 times 1 sisho njalo sithi siwenza ngo4 times 1 so u4 wakhiwa u4 times 1 sesithatha lezi zinto sivulela ama brackets nawo ama brackets ethu sesithatha 1 nanku 2x
sesiwusebenzisile sithathe lo simfake kwelinye elingaphesheya sebesebenze bonke. Sibuye size la sifake u4 la sambe siyofaka u1 lapha ya. Athi yabona? The first bracket, first for the first, last for the last. Athi siyabona leyo nto. Bese sizothi ke la sinama sign amabili, lama sign awafani. Siyabona ukuthi awafani, kodwa imapha ama sign amabili esingathi masowasebenzisa sithole u+. U+ no plus kanye no minus no minus. Athi ayizwa leyo nto, u+ no plus kanye no minus no minus. Asikwenzeke lokho. It's either we use minus and minus. Ngizophinde ngikukhombisa ukuthi masisebenzisa u+ kwenzakalani. Asimultiply first to first. Okay, the outers ezingaphandle le siyoyimultiply naleya ya sithola u-minus 2x. Bese kuthi le simultiply nale sithole u-minus 4x. Masi-add lokho ama-sign ayafana silibhala kanye si-add inumber. Bukake ngina 2 of the frogs. La khona 4 of the frogs. Ngicina senginamaxoxo mangaki awu6. Lo minus 6x nanke ake uziphumela wona lapha ya. Ake sithi ke ingane ibingasebenzisanga o minus isebenzise o plus bekuzokwenzakalani? Thatha ibracket lakho lokuqala elu 2x minus 4 nelesibili elu x minus 1. Ake sibone ukuthi bekuzokwenzakalani la. Bekuzokwenzakalani la ukube ingane ibingasebenzisanga o minus kodwa isebenzise o plus. Yasebenzisa o plus. Sibone ukuthi bekuzokwenzakalani. The outer, there you go. Engaphandle we multiply nengaphandle kuphume u2x. Engaphakathi we multiply nengaphakathi kuphume u4x. Asik-add-eke lokhu kusinikeza u6x. Kodwa lo 6x wethu unjani? Le number u+ nale number u+. Kusho ukuthi nalo 6x uzoba njani? Uzoba u+. Buka lo 6x ke o+. Busuzobuka lo abafani. Athi siyabona leyo indaba yesign uma wenza ifactorization iyona ebaluleke kakhulu ngoba ungayikhetha inamba kodwa indlela oyipositiona ngayo noma indlela ama sign owabeka ngayo angakunikezi ianswer correct. Therefore i-revision yethu masi revise lento okuthiwa ifactorization nansi into kufanele we understand. Right. I-revision ke nansi into kufanele uyiqonde nge-revision ukuthi ma ufactorize usuke ufuna ukuthola wena ama-factor. Ama-factor yinamba ezingena kungasali lutho. Right? Ibonelo zakhona nanka siwenzile sathi u6 ungenwa u1 angena u2 angena u3 angena u6. Those are the only factors of 6. Futhi ama factors mawusuwatholile iwona okwazi ukuwa multiply ubuyele ekuqaleni. Sathi la itheme eyodwa le ngoba ayihlukanisiwe uphawu phakathi nendawo inamba eyodwa kodwa yakhiwe inamba ezimbili okuyilezi. Zizona ke lezi inamba zombili ezikunikeza ama factors alapha ya. Sibuye size la sithi ibinomial so imonomial ngokolimi lwa6. Sibuye size la ibinomial uyibona ngama term awu2. Ama term awu2 wabona ngokuthi ahlukaniswa uphawu phakathi nendawo. So indlela yokufactorize ama term awu2 bheka ubudlelwano phakathi kwalezo namba zombili. Kube ubudlelwano obukhiphela ngaphandle kwama brackets busushiya okusalayo ngaphakathi. Kanti i-trinomial uconcentrator noma ubheka inamba zakho zokuqala neyokugcina. Ubheka yokuqala neyokugcina uma wenza ini i-trinomial. I-trinomial nama bracket awu2 kanti i-binomial ine bracket elilodwa kanye nenumber outside the brackets.
right. Mangabe usufactorize i-trinomial yakho, all what you do, ufuna inamba ezakho okugcina nezinamba ezakha oqala kube izona oyifaka kuma brackets. Ezakha oqala iba yokuqala kwi bracket lokuqala ibe yokuqala kwi bracket lesibili. Ezakho okugcina iba yokugcina ebracketini lokuqala ibe yokugcina ebracketini lokugcina. Bese ubheka uphawu lwenamba yokugcina ukuthi lona lubani, kube yilona olisebenzisayo ukwakha uphawu oluphakathi nendawo. Njengoba sengikukhombisile ukuthi kwenzeka kanjani. That is the revision ye factorization. Sesizoqhubeka ke ne factorization. Sisolve abani njalo uX. Sisolve uX labe ngisakukhombisa nje ukuthi factorization iyini. Sifactorize nge-common factor, sifactorize siyakwazi ukufactorize i-monomial, siyakwazi ukufactorize i-binomial, siyakwazi ukufactorize i-trinomial. Nge-common factor kwi-binomial, kwi-trinomial ngama brackets awu 2. Those bese sibiza ngokuthi ama factors. These are factors ngoba masithatha lento siyi multiplier isibuyisela la.